Uma sisazokhohlwa imsamo yethu sibambelele enkolweni sithi izinto sozenza ngomthandazo sisazoqhubeka sidonse kanzima. Uma into ifanele ukuthi ayenziwe ngesiko idinga isiko, uma ingane idinga imbeleko awukwazi ukuthi ngizohamba esontweni uthi uyokunikelela lokho uthi uyokuthandazela lokho. Uma kukhona umfundisi okwakutshela lokho okwazi ukuthi uyakukhohlisa. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto amavasha bahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo kungayesethi wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye beucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayika ngemanzi ngesabuthu ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini umagutshwa. Umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe. Upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonto. Kanti ke insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba untombi siyancumela insizwa siyamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngobvisa vuthulwa ngoba sicela amabethe. Ngikholwa likholwa ngenhliziyo ngalibhanda kancane esontweni ugqamugqama umsathe enkakane lakhe lathi ngihamba thesilo sitelathi ngahamba. Ukuqhebheza kwentombi kuyacasula ngoba kulinga ngisha amakhono ukukhula kwengane ukuguga kanini. Umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Kuhlala kuyintokozo bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela ukuthi uma ungaka-subscribe kwi-channel yethu wenze isiqiniseko sokuthi uyalishaya ibutton elibovu lelibhaliwe ukuthi subscribe. Wenzela ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo kwimpunga yesintu ifike kuwena isashisa, ifike kuwena isemisha, ungafiki umfanekiso oqoshiwe kuwena ubone usumdala isikhathi sesadlula. Nginesicelo ke enginaso kubabukeli bempunga yesintu TV. Impunga yesintu TV bafowethu siyafisa ukuthi umsebenzi wethu siwenze ube sezingeni eliphezulu, siyafisa ukushintsha ube muhle ubonakala ukuthi umsebenzi wechannel enkulu. Kunensiza kusebenza ke bafowethu esishoda ngazo, sishoda ngama mic. Siyacela ukuthi nisithengele. Mawubuka la ku description kukhona ilink la ku description ezokusa ku take a lot lapha ku wish list yethu ekukhombisa ukuthi iziphi izinto esifisayo thina njenganempunga yesintu ukuthi abantu basixhase ngazo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke nenze njalo. Konke lokho kokwenziwa umuntu onothando. La kwimpunga yesintu ke bafowethu sike sikhulume izinto ezithinta isintu. Uyabona la kwimpunga yesintu TV bafowethu akukhulunywa inkohliso la kwimpunga yesintu. La kwimpunga yesintu bafowethu thina senza lento ekuthiwa ukudecolonizer la kwimpunga yesintu. Izinto engezona siyaziveza kubantu ukuthi lento angiyona lento. Namuhla bafowethu nodadewethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma ngezinto ezimbili. Ngizokhuluma ngenkolo ngiphinde ngikhulume ngekhaya. Isiphi isizathu sokwenza ukuthi ngikhulume ngenkolo ngiphinde ngikhulume ngekhaya? Ingoba abantu abaningi bayathanda ukuthi bayiphambanise lento yenkolo nekhaya. Umuntu ngenkathi eqala ethatha inkolo okanye ethatha isinqumo sokuthi yena useyakholwa, ithongo lakhe lizange likukhonondele lokho. Igceke lakuba lizange likukhonondele lokho ukuthi wena usuthatha isinqumo sokuthi uyasonta. Bakuvumela. Wahamba wayesontweni wazenza izinto zasesontweni. Uzenze emagcekeni omuzwa kini. Kodwa wena uma usuthathe inkolo, usuyaqala manje izinto zakini, usuyazikhahlela izinto zakini. Wenziwa yini ukuthi ukhahlele izinto zakini uma ususenkolweni? Ekubeni izinto zakini zingazange zizikhahlele izinto zasesontweni ngenkathi wena uthatha inkolo.
Uzokhumbula ukuthi wena kade uwumuntu wakini, ubuyingane yakini wena kade wembethwe yithongo lakini, ngenkathi uzalwa bewembethwe yithongo lakini. Wabe usuthatha isinqumo ngokuzikhethela wena okukuthi wena usufisa ukukholwa. Ithongo lakho langakulwisa lapho. Ithongo lakho imithetho yesonto lakho osusonta kulona langalwa nayo. Lakuvumela ukuthi ilandele leyo mthetho ngoba lazo ukuthi lona alihlangene vele nesonto lakho. Kodwa wena uma usuyithathile inkolo usukushiya konke kwakini. Uthi wena okwakini awusakwenzi. Wenziwa yiniko ukuthi uma ithongo selikuvumelile ukuthi ngene enkolweni okholwa kuyona bese wena ushaya izinto zakini ekubeni ithongo lingashayanga izinto zasesontweni. Kunomunye umuntu ongishayelile wathi impunga yesintu ubonile kwenzakaleni KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal ubonile kwenzakaleni, abantu bebhubha, abantu bashiywa yizihlobo zabo, kwenzeka into embi kakhulu bafowethu nodadewethu. Wabe sekhuluma kabuhlungu wathi nihlezi nithi ninoNkulunkulu. Ngathi mina hayi mnewethu kunjalo sinoNkulunkulu. uNkulunkulu umuntu okhona lwethu umkhulu womkhulu. Kodwa wena into eyinkinga ufana ncamashina nabantu abangaqondi ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. Abantu abaningi abanako ukuqonda ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani emhlabeni. Bazi ukuthi abantu abaningi uma ususenkolweni kufanele ukuthi ubhekise amehlo enkolweni ukhohlwe yikini. Unephutha mawenza njalo. Ubona kwenzeka zonke lezi zinto ezenzakalayo emhlabeni ezikuhlungu ezithatha abafowethu nodadewethu nezihlobo zethu. Ingoba thina sabantu sonile sona emathongweni ethu. Sisuke emsamo yethu sabambelela enkolweni sakhohlwa imsamo yethu. Sakhohlwa ukuthi uNkulunkulu indlela asebenza ngayo. Usebenza ngokuthi yonke into uthi umeyenza uyenza ngemvumo yamathonga semakethi. uNkulunkulu ayikho into ayenzela umuntu ithongo lakubo lingavumi. Ingakho sithi sihlele emhlabeni sinoNkulunkulu sithandaza mihla namalanga. Kodwa imvula zifike zisithathe zenze into ezikuhlungu kuthina. Singakwazi ukuthi sivikeleke bese siba nemibuzo sizibuza ukuthi uNkulunkulu ngabe ukhona yini. uNkulunkulu ukhona, unamandla, uyaphila. Kodwa into eyinkinga indlela asebenza ngayo. Usebenzela umuntu ngemvume yamathongo. Sibona kwenzeka yonke lento eyenzakalayo kuze kube sengathi isifundazwe sethu okanye umhlaba esiphila kona nezinto ezenzakalayo kuona uNkulunkulu usidubile. Hayi ngoba esidubile, uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Kodwa into eyinkinga siphendukelwe amathongo ethu. Siphendukelwe imsamo yethu ngoba kukhona abantu basemakithi abemuka nemfula. Khona abantu basemakithi abasale entabeni. Kukhona abantu basemakithi abafele empini. Thina sesibambelele kakhulu enkolweni asabalungiseli bona izidingo zabo. Manje ngaso sonke isikhathi sithi siyazama ukuthi siyathandaza kuthi makwenzeka izinto ezimbi bese bona bayabhikisha baye kumkhulu womkhulu bathi ungalingi ubalekelele laba, ungalingi ubavikele laba ngoba balahle thina. Uma uzobalekelela laba kusho ukuthi thina indaba yethu ayisekho. Webafowethu siphelile manje isikhathi sokuma phambi kwabantu ukukhulunywa amanga ukuthi umuntu izinto zakhe zenziwa uNkulunkulu. Izinto zomuntu zenziwa yithongo lakhe. Uma umuntu esabambelela ukuthi izinto zomuntu zenziwa uNkulunkulu, lo muntu okwazi ukuthi uyakukhohlisa, ukutshela into engaphelele. uNkulunkulu umuntu umsiza ngokuvuma kwethongo lakhe. Uma ithongo lakho lingavumi, ngeke uNkulunkulu akwenzele lutho. Into nento eyenzeka empilweni yomuntu yenziwa yithongo lakhe. Abantu mabengena esontweni, bangena abantu bo100 esontweni bonke bathandaza umthandazo bawubhekise uNkulunkulu. uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Kodwa mabephuma akubona bonke izinto ezizokwenzeka kubona. Ingoba amathongo abo ayavimba ukuthi lezo zinto abazicela uNkulunkulu zenzeke. Ingoba uNkulunkulu udalile yena ukuthi izinto zabantu abampisholo zokwenzeka ngemvumo yamathongo abo. Ayikho into uNkulunkulu ayokwenzela yona ekubeni egcekeni lomuzi wakini. Abantu bakini bahleli ngaphandle, abantu
bakini basesigodini sosizi ungabakhiphile wena abakwazi ukuzikhipha bona. Umuntu ongasekho emhlabeni udinga umuntu ophilayo ukuze izinto zakhe zikwazi ukuthi zihambe kahle. Umuntu ophilayo naye udinga umuntu ongasekho ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ihambe kahle. Uma sisazokhohlwa imsamo yethu sibambelele enkolweni sithi izinto sozenza ngomthandazo sisazoqhubeka sidonse kanzima. Uma into ifanele ukuthi ayenziwe ngesiko idinga isiko. Uma ingane idinga imbeleko awukwazi ukuthi wena uzohamba esontweni uthi uyokunikelela lokho uthi uyokuthandazela lokho. Uma kukhona umfundisi okwakutshela lokho okwazi ukuthi uyakukhohlisa. Ivangeli lenkohliso lelo. Webafowethu nodadewethu, isikhathi samanga manje siphelile nesikhathi senkohliso siphelile. Siphelile isikhathi samanga manje. Kufanele ukuthi zonke izinto abantu abampishola abafundiswa zona ngenhloso yokuduswa endleleni abayihambayo siphelile isikhathi manje sokuthi sibambelele kuleyo nto. Uma kuwukuthi umuntu uyakholwa, umuntu uyasonta, umuntu kunesonto lakho wena okholelwa kulona, akungathi makukhona into yakini ekudingayo kini bese wena uqale manje ubuka isonto. Phakathi komuzi wakini ungathola ukuthi wena wedwa osontayo kulesonto osonta kulona. Ebantwini abadala bakini nabaphethe impilo yakhe abakaze basonte. Kodwa wena usukwazi ukuthi ulahlekini. Izinto ezidingakala egcikeni lomuzi wakini wena usazenzi wena. Usuyalihlaziya izinto zasegcikeni lomuzi wakini. Okudingakala kini, okuyinsila yakho kwakini, awusakwenzi wena. Awusafuni ukuthi ukulandelele ukulungisa. Usubambelele kakhulu enkolweni, usuthi wena izinto zenziwa ngomthandazo. Amanga lawo. Umthandazo awuzenzi zonke izinto asikakhohlisana. Yini yenza ukuthi ikholwa maligula bese kubizwe iambulance kuthiwa nihambele kadokotela. Malifika kadokotela lifike lixhunywa ama drip, lifakwe imjovo bese emva kwaloko liyasinda liyabuya. Kodwa uma ikholwa like lathathwa kwathiwa lithola amakhambi esintu, uyoza sekungathi lowo muntu loyo umuntu wasesihogweni. Yini yenza ukuthi amakhambi esilungu abantu bawathande bawabuke njenganamakhambi ahlambulukile, kodwa amakhambi esintu ekuyiwona amakhambi kufanele ngabe asiphilisa thina sabantu bese wona yashawa umuntu owasebenzisayo bese kuba ngathi umuntu osesihogweni. Ingoba abantu baphuculwa kakhulu, abantu badukiswa kakhulu bafowethu. Iyona lento yenza ukuthi izinto zesilungu kube sengathi izona ezihamba phambili, kanti hayi ngoba nakunjalo. Siphelileke manje leso sikhathi. Wonke amaqiniso kufanele ukuthi ahlale obala. Inkolo noma ngabe yiphi evimba umuntu ukuthi ahambe olungisa inkinga zabantu abadala bakubo, leyo nkolo ayimfanele umuntu ompisholo. Abantu abaningi bafundile banamajazi kodwa imisebenzi abayitholi. Yina bembethwe yimimoya yabantu abadala basemakubo. Asichaze lento yemoya. Makukhulunywa ngemoya akusho ukuthi kukhulunywa ngokuthi usuzoba isangoma, usuzoba inyanga. Kodwa makukhulunywa ngemimoya yabantu abadala, kukhulunywa ngabantu abadala bakini esebephile emoyeni, abangasaphile enyameni ngoba basekho enyameni, inyama yabo seyalala othulini lomhlaba. Ngenkathi labantu bakini bathi behamba emhlabeni, bahamba kunezinto ezamacala babekade bezenzile. Sebefika ngale kwelamathoko, bazodinga umuntu ophilayo ukuthi abathethele lawo macala. Wena usuyabaphebeza, bazozibamba izinto zakho. Uguqa uthandaze. Uthandaze kuphela iminyaka e10 kungenzeki lutho. Inkinga nje sekuwukuthi manje uyokwenza into yakini, wena usubanjwe inkolo. Ayingenzeki leyo nto bafowethu. Makufanele ukuthi hamba uye kini ngoba uyakwazi ukushiya kini uhamba uye esontweni. Yini pho ekubambayo ukuthi egcekeni lomuzi wakini uzilungisa izinto khona. Abantu emasontweni bayakwazi ukuthi banikele ngezikuli izimali lezi, kodwa egcekeni lomuzi wakuba umuntu amasika kawenzi, izinto eziyizidingo zasekhaya kubo akazenzi. Lalela, noma ngabe esontweni ungenza into enkulu kangakanani, inhlanhla ngeke uzithole uma ukuthi leyo nto enkulu awuyenzanga ekhaya kini. Siphelile isikhathi sokukhohlisana bafowethu. Qala kini, qala yonke indaba iqala ekhaya. Ikhaya nesonto lezo zinto zimbili zehlukene. Musu ukuqhathanisa izinto zasekhaya nezinto zasesontweni. Imithetho yasesontweni ayifani nemithetho yasekhaya. Imithetho yakini yigcine yodwa, ungayiqhathanisi nesonto. Nesonto igcine yodwa, ungayiqhathanisi neyakini. Ngoba mawenza njalo uyozithwalisa impilo enzima. Ngiyazi ukuthi le nkulumo engiyikhulumayo ebantwini abaningi esebezwa inkohliso kakhulu,
ebantwini abaningi sebakhula ngamazwi akhohlisayo kwamabantu phambi kwabo bakhuluma izinkulumo eziyinkohliso ngenhloso ukuthi bafuna ukuthandwa baphinde badunyiswe futhi abantu kakhulu. Le nkulumo ayizwakali kahle kodwa isiningi. Uma sabantu abampisholo singabuyela emasikweni ethu, sinakekela imsamo yethu, uNkulunkulu okungumkhulu womkhulu uyoba ngakithi ngoba nathi amathongo ethu ayobe ngakithi. Sibona kwenzeka zonke izinto ezinzima emhlabeni nezishiya sinembuzo ukuthi uNkulunkulu kanti umuntu okhona noma umuntu ongekho. Ingoba thina silahle amakithi, sabambelela kakhulu emasontweni, sakhohle imsamo yethu, sabambelela kakhulu emasontweni. Amathongo sithi noma sithandaza amathongo besafika vimbe athi awukwazi ukubasiza labantu ngoba balahle thina. Angageqa amagula ngoba ngemuke futhi ngiyazi mhlawumbe ukuthi angizwakali kahle, bangixolela abantu abandlebe zabo zithanda inkohliso, bangixolele kakhulu ngoba kule channel bafowethu ngeke sayikhuluma inkohliso. Iqiniso soliletha linjengoba linjalo ngoba isikhathi samanga nenkohliso siphelile. Izinto ezadukisa omkhulu bethu uma sebebuya sebengale kwelamathongo sebeziveza kuthina, kubalekile ukuthi sizikhulume. Umuntu okuthathayo lokho ukuthi akakuthathe uyokuthatha, ungakuthathi futhi ayikho inkinga. Indlela zimbili lemhlabeni, umuntu uhamba kweleyo ayithandayo. Ngiyacela ukuthi niwuthathe lumfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siyaqhubeka subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Zikhona ke nencwadi zempunga yesintu esizilobayo ezihluba udlu bekhasini, ziletha ukukhanya emqondweni wabantu, zikiyalele indlela yesintu. Incwadi ethu yokuqala isihloko sithi sithini isintu, eyesibili amava ahlabahlosile, eyesithathu uyokhula uzukhokhobe, eyesine indlela yesintu. Zonke le ncwadi umuzidinga uthinta zona inombolo lezo lokuzibona zivela la escreenini sakho. Senze izinhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sikuthumelele zona, noma ngabe uphesha kwezilwandle siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona zifike kwena qathatha. Umsebenzi wethu ke sisawenza ngokukhulu ukwethembeka ngoba sinothando lokuthi bonke abantu ulwazi lwesinto ekuyilona ulwazi lwenkohliso kubalekile ukuthi abantu balithole lifinyelele kubona, bakwazi ukuthi baliphakele izingane zabo. Uma kuukuthi khona ezinye zezinto ofisa ukuthi uzixoxe nempunga yesintu, uyakwazi ukusondela kuyona. Itholakala lapha eThekwini kuwe street kwibhilidi ekuthiwa kuse West Dock, kuyipassage nje mawungena khona uye e4th floor e-office number 420. Asibonge kakhulu ke bafowethu, ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Nalu,